icala eliphathelene nezelamani zakwaGavenda uDalan kanjalo noNet libe selihlehliselwa ikusasa ngenxa yezathu sokuthi umuntu obekade ezofakaza namhlanje kube sekuthiwa ke akekho akaveli lapha enkantolo, so libe hlehliselwa ikusasa ngenxa leso zathu uyena umuntu ke lowo uZakaria umuntu ongumthwebuli wezithombe. Kuyakhumbuleka ukuthi ngaphambilini endaweni yesigameko ngomhla okanye ngoJulayi uNtulikazi wangonyaka u2021 kwadutshulwa kabulawa umnumzane uMondli Majola walapha endaweni yaseNanda egamekweni ke ezezibhelu zangoNtulikazi ka2021 lapho kwashona khona abantu abangaphezulu ka400 kanjalo futhi ke kwasekulinyazwa nempahla ecela kumabhillions amarandi. Umnumzane ke Zakaria ubekade kuthiwa uyena wethwebula lezo thombe ukuthi zizolekelela kanjalo ekutholweni kobufakazi bokuthi ngesikhathi kushuthwa lapha kwakule phansi kwakhona ama cartridge kanjalo naso isidumbu sika Majola silele eceleni kuyisona ke sokuthi ke kuzodingidwa ke lokho ukuthi washutha kunjani wabona yena kunjani bezofakaza namhlanje, kodwa ngenxa ukuthi ke akatholakalanga libe icala sebelihlelisela ikusasa. Kanti ngolwesithathu sathola ukuzobe kukhona nodokotela kanjalo futhi nabantu benkomba parade kuyibona okulindele ukuthi bezothula ubufakazi babo phambi kwenkantolo iDurban High Court.